Amen Nazareth. Insizwa yakwaSitholele phesha kuthukela obuka ngokusakathanga la eMlazi enjabulweni. Cha, ngifuna ukubonga nami nokwesaba. Ngonyaka odlule ngenze mhlawumbe kaJulayi. Kahle kahle la ekhaya umphefumulo ngangikhona uma befike la kukhona amasosha. Ngangithi kukhona amasosha kukhona amasosha obaba. Siba kanjalo kwindaba. Kodwa ngonyaka odlule ngimuntu ohleli manje ngiyasebenza. Awusuke manje uhleli. Semahhotela yonke indawo ngiyasebenza. Ke ngonyaka odlule-ke nganenhlanhla singaphathi isitezi lapha sifende lapha phathi isitezi nezinye iy'nsizwa. Siphezulu kwakukhona uhleli lapha phansi kuthiwa abafundisi nabanye nje ababagcotshwa babe khona. Uthi baba kade khuluma uthi uthi baba enaba abafundisi nithile khona umphefumulo na? Eyi sithule silalele saya umsebenzi shaya uvalo. Nithile khona umphefumulo abatshelwana abantu ukuthi abantu fanele khona umphefumulo na? Babhekane emehlweni abagcotshwa ngaze ashaya uvalo. Uthi nithuleleni ungabatshela abantu. Nivula abantu beze la nabantu bengcolile bezobafaka ezulwini bengageziwe. Into abenzela abangcole lapha ekhaya. Eyi soma ngoba nithole nani soma. Watshela abantu emakhempeni ukuthi abantu abayekhala umphefumulo. Umuntu nomuntu ayekhala umphefumulo. La kusezulwini komzi uletha umuntu la nomuntu usegezile umfaka ezulwini ushaya ithikithi. Uthi abantu bashaya amathikithi abagezile. Yekani ukuphisa umshwayo ophethe lapha ya. Amani tshela abantu abantu bayekhala umphefumulo. Uthi wajiwe yini? Ngeke usho ukuthi oyodwa, ngeke usho ukusho baba. Ngiyasaba. Kodwa bangcwele ngiyacela, kanti umuntu usezulwini la. Ngiyacela khona bonke abantu. Amen. Mina unyaka odlule ngizozala kuJanuwari ngisekhaya. Sengithi nami hayi ngizohamba mhlawumbe ngomhla ka-30 sengiye eThekwini noma ngisemhlangano. Njengele wakhuluma ugogo kodwa umfana uselana manje. Uyamile ekhala umphefumulo uthi wena ekhala umphefumulo. Umntwana uyangena nje uzohamba umntwana ungaya ekhala umphefumulo. Uyosithola phi nje ngoba ufuna ukuqala ekhala umphefumulo phela. Ngathi mina awu gogo khona kanjalo ngake ngisuke yokuqala ngihambeni yena. Wathi cha before mntwana uqala lapha ekhala umphefumulo asozikhona athi uyohamba wedwa lapha. Usiyami ngahamba ngatshela na usofa umkhona usofa wami. Ngitshela asangeni. Ngabe mhla 29 yenza endlini engihlala kuyona eThekwini. Mhla 30 ngangela. Ngangela mhla 30. Kanti mhla 30 khona sekuvala la sengiyohleli ngathi awu Nkosi ngiyabonga shembe ngcwele. Ngathi ngempela iqiniso ngempela into le. Ngiyacela bafowethu asaleleni into kaShembe. Kwamanje awuthunywa ngempela bangcwele. Ngesikhathi abafundisi ababatshela abantu bashaya uvalo. Nawe umuntu angathanduza la. Angathandi ngempela. Ngoba sasizwa abantu bekhuluma hayi leyanto laphana ayikho. Seniyohlola lapho khaya umphefumulo. Futhi uyahlolwa phela. Alisayi emhleni. Awu lama athi ngasho ayikho ngempela. Kodwa nje mase ngizobe khuluma kanjalo awu content kanje le nto le. Bangilazele khaya umphefumulo Nkosi Nkosi amen. Amen. Umntwana okhulumayo umntwana uthandiwe igama ngwakamchunu kwaMphumulo emthandeni ngaphansi kwenkosi uQwabe. MaNazaretha ngumntwana onohambo olude kakhulu nendaba ende kakhulu ukuyifinqa nje ngamafuphi. Ngike ngaya emhleni kwathiwa angifike nginikele ngembuzi. Kusho umkhulu ebusuku ngilele ngimbiza ngomkhulu ngoba wathi uwukhokho wasendlunkulu kaMchunu uyinkosi yokuqala yaseMachunwini ubaba uPhakade. Waze wavela wangibonisa yena ngiyamazi nalokuthi ubukeka kanjani. Wathi mntanami hamba uye ekhaya ngifuna ukubiza ngale ndlela akabiza ngayo. Wathi hamba mntanami uye emzini kaNkulunkulu uyonikelela uyonikela bonke abantwana ngoba mina ngahamba ekuhambeni kwami ngangumuntu owayebusisa abantu ngibusisa amanzi. Uthi umuntu engamehlisela umsebenzi emva kwami wasebenziswa ngikhona ngase ngiwubopha umndeni ngabala ukuthi ngiyoqaqa esizukulwaneni sesingabe sozukulwane sowena. Wathi ngizokupha amandla. Ngithe uma ngifika ebuhleni ngafike nganikela unyaka odlule ngoJulayi. Ngithe mangibuya kwathiwa ngize ekhaya umphefumulo. Ngithe mangibuya ngahlala nginqamasento angahlangani. Kwathiwa hambe uyokwakha umuzi, thola indawo eyinhlane wakhe umuzi wakho round ababili. Ngathi uNkulunkulu wami imali ngizoyitholaphi, ngizoyithola kanjani? Ngaqhubeka ukwenzeka okwenzakalayo kwahlangana noma bekunzima. Ngathi mangilele ebusuku wabuya wathi mntanami kukho konke akukho ozokwenza, akekho umthandazi oyongenisa abantu abadala kulowa muzi, akekho umthandazi oyongena lapha, ayikho inyanga, kepha hambe ekhala emphefumulo zonke izinto zizoqaqeka. Wathi abantwana bala ekhaya bahloniphi isabatha abalazi, namhlanje babekile itiye ngesabatha. Wathi hamba uye ekhala emphefumulo konke kuzophela. Uthe ngenyanga edlule ngaba nesibonakaliso engathi sisendaweni eyithempeli, bekuyithempeli kodwa kuyithempeli elithanda bencane kukhulu lela la ekhaya. Wase sifika lapha sihamba nomalume okuyena omdala ekhaya, okuyena othinta impepho, nomamkhulu wami udade kamama omdala, bese bayimini wesithathu siguqile. Masiguqile bese kuqhamuka unyazi, kufika unyazi lithethe thethe, malithetha ngiyalibona ukuthi liyathetha kodwa ngizwe ukuthi kuthini. Masiguqile phambi kwalo ngibona ngathi sengigqoke ibhulukwe, bengumuntu wamabhulukwe sengiyekile ibhulukwe nale kephe engiyibonayo ngangifaka izinyo lesiliva, walikhipha umkhulu ebusuku ngathi ngiyavuka ekuseni liphansi komqamelo. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe angisize kukho konke, angiphe amandla, angiphe isibindi ngoba ngingumntwana omncane. Lithe lisakhuluma unyazi wayesekhuluma umalume lo esihamba naye, wakhuluma waze waqoshama. Lathi unyazi akuyona into ebekufanele uyenze leyo, mntanami ngicela ukuthi ungisize ubafundise inhlonipho. Ngathi uNkulunkulu wami ngizobafundisa kanjani inhlonipho abantu abangaphezu kwami? Kubuhlungu ekujuleni kwenhliziyo. Ngalala kuthe masengilele wahlela umcimbi, nawo lowo mcimbi uhlelwa yimi, ngingumntwana ngincane kunabantu abadala ekhaya. Wawuhlela umcimbi kwathiwa kufuneka iy'mbuzi, kwathiwa hambe uyozwa ukuthi sizobangaka iy'mbuzi ey'nkingeni onazo ekhaya kini. Ngithe ngisabekile base benquma idethi bathi bacela ukubona mhla 23 March siyabona. Imali ayihlangani, imali enginayo njengamanje ngino-2,000 kodwa kufuneka iy'mbuzi eziwu-5. Ngathi uNkulunkulu wami ngisize, ngakhala izolo ngibuya emsebenzini, ngakhala ngakhala ngagibela embhedeni ngalala. Ngithe mangilele ebusuku wafika intombazane ithe udadewabo kamama, yathi asambe asambe siye ekhala emphefumulo, ilapho uzothola khona konke nala uzothola khona indlela. Ngilapho ekhala emphefumulo ngilethwe izwi nezibonakaliso engizibonayo ebusuku mangilele. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe angikhumbule ngibusise izwi. Izinto zenkulu yaseBhangeni. Lokhu okuguqile uthe inkosi owamadondo ngizalwa esitolo samakhathini. Ngisoka ngaphela inkosi yabanganga ngala ekhaya. Amen. Uthola benkosi nami nazoqinisekisa ukuthi ukuthi lesi la ekhaya abantu benkosi ikhona ngoNazaretha. Nami ngithe mangizwa indaba la ekhaya asengilethe imbuzi ngoNazaretha. Amen. Ngithe mangilethe imbuzi ngibona abantu abaningi begibele esitimeleni abanye bele ngamawindi. Ngithi mina niyaphi? Bathi ekhala emphefumulo. Ngizophelanga ngicela ukusudisa mangabusisi yilesi leyo mbuzi. Ngibona siphambi kumshumayeli manje uthi mina sheshisa indoda ulethe imbuzi kaNkulunkulu bala ekhaya abantu abaletha kuyimithi. Ngabe sengiletha phela kuleyo mbuzi, ngithe mase ngilethile into kwaphela mhlawumbe 4 days. Ngabona bengibhathele isipho esithile kodwa kulezo ngipho zoNazaretha. Kodwa qhamuke ngaye ingane ingane iningi. Lapho zavimba zathi sifana namakhehla. Mase ngibona ngibuza umuntu ethi hayi phuthumisa imbuzi yengane ezaphuphumayo mabo uNkulunkulu. Ngase ngile sapha lesa leyo mbuzi sayiletha phela inkosi ngase ngicela imoto nayo mama uNkulunkulu. Amen. Manazaretha emawalo usephuma manje ngikhona leyo imithi. Qhamuka ngokhela sinayo imithi wala kumphala nje emnandi le. Uthi mina ukuthi kanjani khona sifuna emphefumulo manje. Hayi, mangibuza ekhaya esomdala athi hayi kunekhehla lenyanga la ekhaya. Ngase ngiqhosha imbuzi bayela lapha ekhaya ukuthi sibaba ngiphathwa ngathi ngiqhosha imbuzi kodwa lenkosi ngayilisa lekhaya imphefumulo. Ngithe mangise le mbuzi ngathi lapha elise lodwa kodwa lenkosi aqhamuka amakhehla inqwaba elandelana amadala ejabulile life lithe mina mfana siyabonga sokunika iminyaka ngamashumi amane ethole nawe uphile emhlabeni. Amen. Onazaretha indaba iyona ngoNazaretha. Amen. Wathi kubheka izinto ngazona nje. Sengijabulise ngimnandi ngimthokoze umuntu usengumbuye baba uNkulunkulu. Ngibona ngikuke phambi kwakho uyazi wezulu. Ngithi inkosi yethu nomhlaba baba impilo mibili ibe yinhle ibuye ibhede mina ngazi kona le nkosi yamakhosi. Yasithula inkosi ngibuka esithula yasinika ikhanda yathi ngoba la ikhaya emphefumulo sokuthi imbuzo zo4 pho kwenziwa yini kubhede kanje. Ngithi inkosi baba ngazi. Isithi mntanami umuntu olethe imbuzi ayikhaya emphefumulo uthi umuntu nomuntu into zakhe ziyavuleka ngabo uNkulunkulu. Amen. Hayi ngivele ngibaba ngikhala ukuthi ubaba basangitshela ukuthi ngithini bangitshela ukuthi ushona manje ensukwini ngibhekile ikhaya la ekhaya ngivele eMaNazaretha. Asebenza ngeke abaveze ukonakele ngibantwana lenkosi. Ngithe ngisekhaya ngihambile uma nje ngivele wethathu ngibona ingane zami ekuthiwe ingane ziphethe amathuna ziphethe imbali nkosi lentaza zibe emathuneni. Uthi umshumayeli hayi gijima uthi ukhona kunabantu bakini abaganga ngamaliba ngabo uNkulunkulu. Amen. Nginamazwi ngilethe lo mnikelo ukuthi uShembe ukuthi abakhumbule uma lawo maliba lawo uShembe ukuthi wageza eMaNazaretha. Amen. Sevele ikhehla nje. Ngithi mina ngibona ubaba bageza lapha engathi ngathi uphule nje omuhle uyabageza abantu ngithi nasambe mkhulu uShembe ugeza abantu labayana. Inkosi into uJobe washiya bangahloniphi. Ngoba phela into ekhaya akhohlanisa eMaNazaretha. Ngithi nasambe ugeza abantu lapha nasambe mkhulu ngithi mina ngeke ngisabafazini. Bese kukhula intaba nami ngilandele eMaNazaretha. Amen. Mina ngumfana waleli nquthu enkosini uMdlalose. Manje-ke ufike sengaba nomunye umuzi la eShesterville. Manje fike ugogo wami ababili bathi asihambe sihlala umphefumulo. Mangifika khona sangena lapha esangweni sawuma eceleni. Masima lapha eceleni kwendlu kwavele kwakhala omunye ugogo ngaphakathi. Wamemeza ngezwi elikhulu. Manje ngacela-ke inkosini yaseKuphakameni sengize ngafika nazo imbuzi ezimbili. Ngazothi ngizoshweleza ngimshwelezele. Ngacela ngomusa omkhulu onyazi lwezulu. Sengithi ngisalele phambi kwezolo vele kuqhamuka ugogo athi ugogo uma ungayenzi le nto engithi yenze ngizokuthatha. Inkosi enkulu unyazi lwezulu ngacela ukuthi inkosi athi inkosi ugogo angaqala ngithathe engilungisa umuzi ngoba akekho ozolungisa. Amen. Ngiyamkhetha uNkulunkulu omuhle uShembe uNyazi. MaNazaretha angcwele ngumthokozisi wambambo ezweni laseHlathikhulu enkosini ngabantu baphansi enkosi uMkhize eSikhothi. MaNazaretha kwenzeka into engingayazi engayiqondi nje nami. uShembe uNkulunkulu MaNazaretha. Amen. Bashiya uthi umfundisi osechibini shona. Umfundisi lapha echibini eSan John. Amen. Khuluma baba. Amen. Kepha ngibona isimanga ngikhona kulo San John. Ngabona uNkulunkulu elokhu engibiza ngingazi ngithandaza uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu kaba Masango uNkulunkulu futhi Masango. Kepha ngelinye ilanga waziveza kwangena nje amakhosi engaze ngabona esihlabelelweni ukuthi wathi usifile mntanami thina uNkulunkulu. Hawu. Mina ngithi uNkulunkulu njengamanje angathi indoda enkulu ehlala le kude ezulwini. Amen. Kepha ngikho-ke kuleyo ndaba ngile ndaba engiyibabazayo ukuthi hey wemaNazaretha mawusungene kuleyo ndawo kuthiwa sekhaya lomphefumulo kwenzeka ezinye izinto ongazazi ongaziqondi. Hey ngangathi abazali bami kwangahlala umhlangano ezulwini mina uma wami kaMalume ngasokela ngizalwa insizwa kaMbambo eyayishadile noMamasondo kepha uma wami wasokela le nsizwa yakaMbambo yaphohla Noma yaba nje umsoka yawela kaSokhela, yabona le ntokazi yakaSokhela nayo eyayiganile eganile kaKhuzwayo. Hayibo, manje le nsizwa yafike yagcina sithola abantwana ngaphandle, ikade ishadile ishadile kambamba ishadile namasondo ngamasondo. Yakwazi watholakala mina-ke nodadewethu sadlula umdala uNozipho naye wakambambo. Manje kwenzeka isimangaliso-ke phela sathi uzophila emhlabeni. Yamazocela omajiya umajiya niyahamba nize thina omajiya nosimamane sizobuza, hey kambe kwenziwa njani masekunje? Hey ubaba wangashamshela mhlawumbe kwangenza ngasale enkingeni ngama ngifika la ngathola isimangaliso. Kwathiwa hey inkambiso ihamba kanjena. Hey nami ngathi hayi angihlawuliwe ngizohlala kaSokhela ngezinto zakaSokhela. Kanti kuzohlala umhlangano isikhulu ezulwini, ubaba uNkulunkulu wethu unyanga yezulu yahlalisa umhlangano umndeni wakambamba umndeni wakaSokhela. Lapho kwakhulunywa ngami ukuthi awu kambamba sebebhubhile insizwa sekusekho muntu umfana sekukhona mina kuphela sengikhona, kepha ngingalena into kaSokhela angihlawuliwe ngapha ngenziwe lutho ngapha. Wagijima wena kwambamba waletha lo hlawula kancane lo hlawula abayilethayo ngayeyi izinani bayiletha le abayilethayo. Kwagcina kanjalo ngagcina hayi kwase manje hayi phela isimo lokho izinto zihambambo kama ngifika lana awu wathi sicela ushiyele ekhaya lemphefumulo ushethele amacala. Bengacala ngadideka-ke manje nami ngabuza abafundisi esanjona bathi hayi malokothu uzofa awusungavile wena. Kathi mina kwathi wahlala umhlangano wafika ukhokho wami wathi hey mntana ngisahlala umhlangano thina nomndeni wakambambo mina ngukhokho wakho wakaSokhela ngangisangoma esiyinyanga edala emandulo. Manje mina-ke lona ekade ngikula ngakhula ngekhathuluza noma sengimshadi mina kade ngikula ngakhula ngaze ngangena e-ICU. Uthi hey mina kade ngikulala ngoba ufuna ukwenza ufuna ukwenza into ofuna ungenze ofuna ukwenza lona. Thatha imbuzi gijima uze ekhaya lemphefumulo uzenzela amacala nami ngiyinyanga ngenza zonke lezi zinto ngibulala abantu. Angibongicelela intethelelo kuShembe uNkulunkulu uyaphezulu uyabona ukuthi ushaya izandla lasethulini ulokuthi uNkulunkulu ngamazi hamba lapho uNkulunkulu umguqela. Oh ngagijima nembuzi njengoba ngibona ngagijima ngafika lana hawu indaba ingaka hawu ngafika ngakwenza konke kushiwoyo. Hayi ngiphethe ngiphinde ngihlala futhi ngirelaxa yilo ngithi hayi ngokusokela kanti umhlangano uhlanganisiwe ezulwini kuthiwa nisibukele ngapha hambambo ngiyaya nje ngenyama kambambo inhliziyo ayivumile. Wangibona umdala wensuku nabazali bami ezulwini bathi eyi akalungile lo muntu akayilungisile inhliziyo yakhe ikhuni noma kwenza lokho sisethela amacala kodwa yena akakwenzile kahle akavumile nenhliziyo ukuthi esukile kaSokhela sewahambambo yena zonke izinto zenzahambambo. Oh ngacela namanje bangibonile-ke abazali bami bathi hawu owasikhipha usefika ugogo wami lapho kaSokhela uthi awumthokozisi wasikhipha ezulwini. Hawu sengenzeni manje ukuthi ngisangenza kanje ususikhiphile-ke ezulwini manje wena ngokuba inhliziyo yakho ibelukhuni oyenze lukhuni noma wathi wenza noma wathi wenza kodwa inhliziyo yakho ibingavumile kusuka esibongweni sakini kubo wahlala wavumelana ezulwini kwathatha isinqumo wathi usuhambile ayikho nento yodwa funa ukuthi awufile ngani uma ngabe ufile awuhlangani ngani nangekhanda uma wenza into zakaSokhela nezahambahamba lapho wakaSokhela. Eyi kadideka ngathi awuleyi sengibonile Nkosi yamakhosi ngize lapha-ke ngizocela intethelelo umuntu bengilethela isimali kodwa kuthi abangizozana kunesimali kunesimpahla yakaSokhela khona yaSokhela. Manje mangilethela izele ngidlela kuletha isimali manje masefika lokukhuluma awu sengithe ngibona phambi kwaJehova ngicela intethelelo Nkosi yamakhosi ngicela intethelelo.